Kwazi ukudlala igingini yabaculi so dlalani ingoma zabantu esibazi esizojabulisa yeah athi bangisizile vele umuntu ngiyawazi badlala umgumeni ngadlala umgumeni ngamqala vele ngadlala yena ngamthathela la phezulu go SMS go magic nakuphi ayi baphuma sasala zawu2 naye wangena kumjikijelo ngase ngithi okay ngase ngiphuma ngabukela back to square one thathi i-bridge ngazolibeka la enzansi ngathi voice manje ngiyayikhipha uyabona sengiqedile la ya la sesila manje la ngadlala ingoma kaMgqumeni ethi tomorrow morning yayizolo tomorrow morning beshuko omngakanani kune magic no SMS yeah ngadlala tomorrow morning ngadlala ingoma zomuhle waqala manje wathi hey lo muntu lo wayesebuye lapha emumva kangaka la ngeke ivoice yami ifike khona wathi uze ukwehlisa kancane ngathi hayi unamanga uyamgqila ngashintsha isigingci sami ngazodlala ingane zoma khona ingoma ingane zoma lethi impima yilwe zoxoshi wonakala ya zakhala uyabona ukuthi sengisukile kumgqumeni manje sengizongena komunye ushuni bheka leso strategy ukuthi sengiyaqala tomorrow morning umehluko omkhulu sengiphumile ku tomorrow morning manje ngiza kwingane zoma ngizodlala esinye style esihluka kakhulu uyabona hey waqala hey lo muntu lo umuntu onjani lo ngathi okay asisuke ke lapha ngangena kuyithwasalama ngomgqumeni vele style esiwani ngangena kuyithwasalama mangena kuyithwasalama hey hayi wavele wathi hayi ngiyayikhuluma Mbukelo Perfect TV. iPerfect TV ihlangane nayo iPanorama Restaurant nayo iVNV Restaurant eLangeni Hotel. Ithi wo uzoyikhipha uzojabula naye khona lapha eLangeni Hotel. Ufuna indawo yokucima ukoma, ufuna indawo yoyikhipha no forever yena wakhe iphakade lakho. Woza ufuna ukubamba ama business meeting, ukwenza ama baby shower. Buka nje leyo iview enhle kanjani, ubuke lonke itheku phezulu, khona iphuli, indawo epholile ongayikhipha kuwo. Plus ne service yakho niseqophelweni phezulu. Lalela ke mawukuthi ufuna ukubook ibaby shower nezinye izinto kodwa ukude ngendawo, sishayele kule number siPerfect TV sokubookela thina 079 39 46084. ithi 079 39 46084. Woze Panorama Hotel, uze nakhona eVNV eLangeni Hotel, official sponsor yePerfect TV. Mbukelo Perfect TV emakhaya ngenimukela igama nguShepherd kaManqele ngidabuka phansi kwahlabisa empembeni la isigodi engibuya khona akasomfula nje mawehla ngakozulu edrobheni uzongithola phansi lapho ngibuyileke namhlanje bafethu ngilanda umkhaya wami phansi kwacezwa olundi bathi uJesu akaceza lo ngiphethe uJesu bathi isibhamu somlabalaba ushethu ship isachakide phakathi la kwiPerfect TV fokhumalo Mlabalaba asikumukele kwiPerfect TV bhuti omdala. Hawu ngiyabonga ukwamukela ngezandla ezinhle sengikhona sengifikile umqhathelana nabantu bathe yani imzuzu kanti le ngoma ayibhalela yona nini usithembisa le ndoda uthi iyaqhamuka lutho ya kushuthi babebuza into kuyona mabethe yani imzuzu bashora ukuthi hey baba nasi isikhathi sishaya sesidinga into ethize uyabona hayi babekhuluma iqiniso ku sesidibele ngicabanga ukuthi yonke into isizohamba kahle kunjalo mfethu Mlabalaba mfokakhumalo yeah abanye bathini abanye bathi ship isiyachakide abanye bathi uzinqezasha ihlombe hawu yimi phela lo kodwa ke ningangibuza ukuthi zalisha kanjani ihlombe lokho siyoxoxa ngelinye ilanga lo namhlanje siyoxoxa ngelinye ilanga lokho bathi thuthani mfowandlovu izothuthana nasawazi nokuhamba ekhululeke ninkinga manje hey yabona mfowandlovu yangifonela yangitshela athi hey ndoda lento yakho le wangiqhatha nabantu wena ngithi kanjani uthi abantu manje ngithi ngihamba nje endleleni sebathi thuthana mfowandlovu ngithi yo ngithi hayi phela sasidlala nje phela thina ngoba manje kodwa phela kwakushiwo izingane kushiwo abantu abadala ukuthi ingane uma wathi ayibuza ukuthi yini idelele yabona understand ufuna ingane uyithatha uthi hayi wena awuthuli kancane kodwa abanye amangala makuthi uyithanda zingane lento kodwa ke sothini ngophela yitemeli mnandi bayithanda ya mfethu uMlabalaba mfokakhumalo ngiyazi ekhaya abakwethanga kanjalo ubani uMlabalaba mfethu
Oh, Mlabalaba bafowethu iciko lomculo kaMaskandi. Ngeke ngibeke nje kanjalo ukuthi iciko lomculo kaMaskandi ngoba igama laMlabalaba ngoba sichazile ukuthi akusilona igama lami engisepasini noma engingalethiwa abazali. Ngilithole nje ngomculo. Sazokuchaza ke lokho ukuthi ngitholakale kanjani. Kodwa nje uMlabalaba iciko lomculo kaMaskandi. Ukhule phi Mlabalaba? uMlabalaba ukhulele endaweni yaseMahlabathini Olundi kwaCeza esidakeni isigodi la ngikhulele khona. Yethu siyazi noma nawe wabona umgqumeni, wabona umuhle, wabona ubani. Uqhamukaphi lolu thando lomculo kuwe kuMlabalaba? Yabona nje ngoba uyibeka kanjalo ukuthi mhlawumbe ngabona ubani noma ngazange ngize ngibabone ngamehlo. Yes. Kodwa ukuzwa ikhona okungenze ngithanda umculo kaMaskandi. Ngoba ukuqala kwami mangaphosisa or ngikhuluma iphutha. Ukuqala kwami kwazi umculo kaMaskandi ngaze ngomuhle kwakunyaka ka2000. Ngazokwazi umgqumeni ngawo unyaka ka2000. Ibona abantu abakwazi ukuthi bangayenze ngithande uMaskandi. Kwakuyibona futhi abakuqala abaqala ukufika endlebeni zami ukwazi ukuthi okay kanti kunomculo owehlukile. Yes. Umkhala izinto eziningi zimnandi futhi ezikhala kamnandi. Ngaqala lapho ngithanda uMaskandi. uMlabalaba kaKhumalo umculo ukuze ngene kuwo ekhaya vele kukhona nemndenini wayicula noma mhlawumbe oseduze khona influencer noma nje wena wayizwele ibhova nemuhle wase ngena kanjalo. Okay. Engingakubeka ukuthi kahle kahle thina sizalwa yiqhawe. Kuleli yakhala kithi kwaKhumalo ubaba owaye umuntu owayecula ingoma busuku. Ingoma busuku ke isicathamiya. Yeah. Abaningi mhlawumbe waqhudelana nabo kakhulu masingabala nje ama Black Mabazo noma ke yena engafikanga kuleli izinga leli ngoba amathuba ayesemancane ngalesa sikhathi lesi. Ngingasho nje ukuthi uyena umuntu mhlawumbe owakwazi ukuthi atshale le yanto kuleli yakhaya lakithi kwaKhumalo einganeni zakhe wakwazi ukuyitshala sakhona ukuthi nathi sibe yilento le naye ayeyiyona yabona. Ngisho ukuthi ubaba umuntu kahlahle wayicula ingoma nathi sasingazi nathi ukuthi siyacula kodwa sasimbona ethi mayenza nathi kusikube nalokho ukuthanda ukuthi nami ngifuna ukwenza ngifane nobaba yabo leyo nto leyo. So kwakheka kanjalo ke umculo sakhula nayo ke sicula ke Samuel lapha sasicula khona. Kodwa nje umculo mangasho ukuthi umuntu okuyena yena umuntu owakwazi ukuyitshala lento kithi ubaba. Yeah. Mfethu uqala nini ke noMlabalaba? Naye ethi hayi mina ngayizama ukuthi ngihambe ngogoqozisa nami. Okay. Estudio. Yeah. Ukuqala kwami mhlawumbe ke ngithi ngingena kuMaskandi ngoba ngo2000 ngakhona ukuthanda uMaskandi ngoba ngangawazi. Kodwa ukuqala kwami ukungena noma lento yaqala yajula yathi nama ke ngizame ke ngoba kunomfowethu owangakithi ngicabanga ukuthi abaningi bayamazi uSamkelwa kaNyandeni. Yeah. So uSamkelo Nyandeni uyena umuntu wokuqala ngakithi owakwazi ukudlala istyle somgqumeni. Ngoba ngakithi kwakunobaba abadala babedlala ushuno wawufana noNxalothi no Phuze Khemese umculo kanjalo. So kwaba uyena umuntu wokuqala ngaleso sikhathi omgqumeni babe sesematheni kakhulu. Umgqumeni ngicabanga ukuthi ngaleso sikhathi wayikhipha ialbum yakhe Jukebox. Yeah. So siuthanda vele nathi umculo wabo omgqumeni sibalandela kakhulu. Kwawuyena umuntu wokuqala wasidlala Isiginci. And ngenhlanhla leyo useduze ngingasho ukuthi umakhelwane ngoba sihlukanise umgwaqo. Ngoba wayazi ukuthi ekhaya siyacula and esikhathi esiningi vele sasinocula ke sicathamiya ke ezikoleni kanjalo ngoba umuntu esasifunda naye esikoleni. So wathi madoda ngiyakwazi ukushaya lento. Hayi samphikizayo unamanga wena. Uyabona into leyo. Nhlanhla leyo ngicabanga ukuthi akuphelanga nanenyanga kwawuyena umuntu okwazi ukuthi afike nesiginci. Wafika nesiginci ngoba ubenokuboleka isiginci sabantu. Wafika nesiginci wasidlala. Yazi wadlala exactly lento le esihlezi siyizwa ikhala komgqumeni nakuphi nakomjengiseni nakomuhle entweni nje. Saqala sayibuka nathi ukuthi nangu umuntu esela eduze ngapha sinokucula ingoma zomgqumeni nezomuhle nezobani. Ake sicule sihlabelele. Yabo. Sasingabhoreke thina noma kunini. Kwakuze kula sasiphuma ekseni nje sivuke ekseni kube yithi laba singakadli ngisho nanokudla. Singakagezi ngisho nokugeza. Siyoshona. Ngaliya sikube nendawo nje sihlalela khona sacula.
saqula kwawu 2006 wonke sidlala ke kwayilapho ke sijala ukudlala khona ezikoleni ePhophomeni nako Phikwase seniyiqembu manje sasiyiqembu ngoba manje no yabona magathi ngiyachazela ukuthi siyibiza ngani sasiyibiza sithi abafana besidaka ngoba yabona mangothi yanakusisa ngalesa sikhathi kwakunala amagama akuthi abafana kungabikho lamaqembu ukuthi mhlawumbe njengamanje angithi uyazi na ukuthi sekukhona amaqembu nje ukuthi omacakeceke sekunamaqembu athize kodwa ngalesi sikhathi kwakusadumile ukuthi abafana landa mhlophe obani but thina sasibiza ngokuthi abafana besidaka ngiliduba wena kwakulinda umfowethu ujikelele umfowethu ujikelele engimela mayo kwakulida yena ngoba eqenjini sasibathatha sayiqala sibathathu so kodwa ke kwakhula ke sagcina nathi sinama kanjalo okuyehlekisa yazi into mawubuka usubheka isikhathi njengamanje ukuthi dala sasidlala isiginci kuphela kodwa kuthiwa siyagida ngapha kungekho mhlawumbe kuthiwa kukhala ibasket or karabini leyo msindo leyo yize noma sasifisa kodwa kwangekho easy ngoba sasisendaweni ephansi kakhulu sasingakwazi ukuthola ulwazi ukuthi sizoya kuphi obani abantu futhi abangakhona ukudlala lento into yethi bemnandi kodwa ngoNkulunkulu ke namhlanje sesiyakwazi kodwa sizawufika lapho uzuxake ukuthi abantu babethandana ngempela akho basket kodwa abantu bayayithanda lena kodwa into engangithanda kithi thina ngathi sonke ngangithanda ukuthi yabona into thina masiyenza siyayimisela uyabona even noma mhlawumbe ibasket ayingekho wakungasibona isidingo ukuthi ayikho ibasket uma ungakwazi mhlawumbe umuntu owayazi ukuthi okay ibasket ayikho labantu bashoda ngebasket namuntu ozodlala abantu nje bama instrument wayezowasho ukuthi hayi ngizonixhumanisa nabantu abangakwazi ukuthi bandlale into ethize ngoba lento yeni right ngoba sasithi masifika sasenza sho ukuthi igama siyalishiya ngiyamazi leli bandla la ngapha ngakini egoli ke leli hayi ngihlala nabo uthutha abithi phela vele ukuthi leyo nto ibuyihlekise ngoba abanye abantu bayathanda ukuthi bayibeke lapha kuleli zinga leli noma mhlawumbe akhama umuntu mina ngaxhumanisa nomuntu othize nothize siyesibheka sithi angeke sithina siphiki kodwa yenza phela kube kuthola ukuthi umuntu akasenzi sesiye sithi hayi loyana ukhuluma nje amagama into yakhe ayinali phambili sesiyamazi baningi ke abantu abanamanga siyesifeka ngoba uyazi mangathi uyabheka njengamanje sekunabantu abaningi abayibafike bekhulume nathi bethi hayi mina ngizokusiza mfowethu asisho ukuthi usizo silidinga bafowethu siyalidinga kodwa ungafika ukuthi hayi usizo siyalidinga ngizokunikeza usizo mina kunabantu engizokuxhumanisa nabo ubone hey uphi kaPhethana inganekwane yakho kodwa ilaphi indaba mfowethu lakhula ke iqembu leli endaweni sesiyaziyo nawo abafana besidaka ayishaya ingoma yabona okumangazayo yazi abafana besidaka mhlawumbe mangaphosisi kwaba unyaka oyi1 kwaba unyaka oyi1 2006 ngo2007 umfowethu uSamkelo wayesidlala ngokwedlulela isiginci ngalendlela futhi ongake uzu ichaze ngoba into engenza ukuthi ngisho lokho ngoba yabona kukhona ukuthi isiginci uyasazi like kuhlukana kuno full C kune special kunani so yena umuntu wayesekwazi ukudlala yonke inhlobo mhlawumbe istyle esikhona la kithi thina kumaskandi so manje umuntu okanjalo vele usungamthatha ukuthi lo muntu lo uyasazi isiginci kakhulu ngoba manje kukhona ukuthi uyasazi isiginci ukuthi uyakhona ukubamba lokho nalokho but yena wayese ngasho ukuthi isiginci sasiphila kuyena umuntu okwazi ukuthi anyukele ngasegoli 2007 wanyukela ngasegoli umuntu wokuqala akwazi ukuthi amdlalele umnikazi Majola kukhona angisazi noma abafana benkululeko noma umnikazi Majola iCD yakhe ayikhiphayo ubhutilo wayemdlalela umnikazi ngicabanga ukuthi wayesengasekho uyena umuntu okwazi ukuthi angene kadlalela umnikazi Majola sasala ke thina ke sasala Dengwane ke ngaleso sikhathi leso asisena bendi yabona mase khamba umuntu wesiginci kusho ukuthi kwase kuphele konke and yazi okubhlungu and futhi nami ke ngikhulumela nje lami side mina ke ngilo muntu lona ongafuna ukuba isehluleki awukwehluleka ngifuna ukuqamba amanga ngisiyona leyo muntu loyo othi
mangenza into ethize mina angiyiboni ngumuntu othize ngiye ngikubukelele kude ngithi hayi mhlambe lokho kunomntakabani yabo but ngakufunda ngawo 2007 ukuthi kahle kahle ayikho into yomntakabani but mawuzoyinikeza isikhathi leyo nto le uyinikeze uthando leyo nto le ngeke ikwehlule ngoba yabona even noma uqomisa intombi mfowethu uqomisa intombi ngothando ayengeke ihlule leyo ntombi futhi ngeke ikwazi ukuthi ngakuqomi kunikeza uthando intombi yabona uma uyeshela unothando layo ngoba intombi akusiyona eyizela yona but njengamanje noma sesiphila isikhathi esinjalo kodwa akusiyona inkinga lokho but bangikhuluma ngentombi yes intombi uwena oza nothando uzoyikhombisa ukuthi uyithanda kangakanani maningi amagama noma indlela esikwazi ukukhombisa ngayo entombini ukuthi intombi siyithanda kangakanani yabo ize noma senithandana mangukuba mhlambe uthando selithanda ukuxeka kodwa lo kunamagama owakhulumayo azifungo nezifiso owakhulumayo kuwe noma ngabe uthi uthando seliphelile kodwa kunezinto ezokwazi ukuthi zibambe uthando lo muntu wesifazane ake ngize lanaka yazi ngo 2007 wahamba mfowethu yeah kunamagama akhulunywa ngabantu ngakithi athi babethi benzani yabona leyo nto leyo ibhlungu kodwa futhi mawukwazi ukuthi wena ufunani ayakuqeqesha ayakukhulisa futhi so uthe mabekhuluma la magama la inhliziyo yami yaba bhlungu futhi kabhlungu ngalendlela lengazi ukuthi ngiyayichaza kanjani ngabonakala mhlambe like ukuthi shuthi thina sizehluleki suthi ngoba esengasekho umfowethu angeke kusalunga lutho sesiphenduka ihlaya ngathi okay ngizobamangaza abantu nhlanhla leyo ngawo unyaka ka2007 kuthe ngabo June noma ngasayikhumbula idate ngoJune kukhona umfowethu ozalwa ubaba omdala ukayise oyena umuntu owafika nesiginci ekhaya uthe mayifika nesiginci ekhaya ngicabanga ukuthi ngesikhathi leso kwakuyi Friday ngangiphuma esikolweni kwakuyi Friday yazi ke noma siphuma Friday esikoleni sihamba soyidlalela senze yonke lento leyo yazi uthe mayifika ngathi ish nayi lento lokhu ngayigcina ngonyaka ka2006 namhlanje unyaka 2007 and isikhathi sesihambile umfowethu wayedlala nakhona wayengadlali lento lesiyijwayele bese siyazi ubedlala ushuni nje isichunu kahle kahle khona ingoma eshaya ethi ngoba gobile yabona ngoma leyo sasihleka kahle kahle kodwa ke imnandi ngoba kwakuyinto eyenzeka nje emakhaya yabo into efana naleyo so eshaya ethi sicule kwakukhona into eshoyo ukuthi sengiyitholile la ekhaya ke namhlanje le yes yabo ngase ngithi noma kanjani ngizoyifunda yangithola waqhubeka kwa Friday ntambama ngangaya ukuyohlala negenge soyidlalela kwa isabatha ngangaya ngiyabuka sabuka ngisabuka mina ke into enginayo emqondweni nasenhlizweni into uyabona umuntu mayiyenza ngiba nalento ukuthi okay yenziwa umuntu okokuqala lokho so nami ngumuntu angeke izingehlule bese nginaka everything ayenzayo ngibheke yonke into ukuthi okay njengamanje lo muntu ngobe ebeke la ibridge yabona kunelento ekuthiwa ibridge la esigincini ngobe libeke lapha kusuke likhala kanjani isound yakhona iminwe isuke ibanjwe kanjani mawuthinta lapha kusuke kukhale kanjani ngibuze futhi mawuthinta kanjani kusuke kwenzakala inathi hayi suke wenza so okay ngayinaka leyo nto ngayi-understanda ngayazi yabo ngingakaze ngisithinta isigima ngakhuluma lokho ngahleka mangathi isiginci sika Samkelo angisazi ngezandla zami even nokungibambisa ethi ngicela ungibambisa sasinalokho uthina emqondweni ukuthi okay mawubambe isiginci ufuna usiphathise koyikhali zamantungwa makwathinta intambi yaqabuka iyasika yabo mina lokho emqondweni ngathi mina okay angifuni ukusithinta ngoba vele kushuthi lento inomntakabani nangoku umfowethu ngathi unamanga ngeke azahambe nalesi siginci lesingasazi and Friday angaze ngisithinte ngesabatha angaze ngisithinte Sunday angaze ngisithinte umfowethu wazo wahamba Monday wayehamba eya emsebenzini yayisasebenzele Friday so the time ehamba thina sasinomkhuba ukuthi ngoba ngangisafunda primary sasinomkhuba ukuthi sithathe icathulo siphose phansi ombhede so ubona kuseni uma sesihamba sesikoleni ekseni yazi abasekhaya bahamba bonke sebebazi baphuma ngibheka icathulo angizazi ukuthi ngiyibeke phi
mangiphakamisa ulokhujana ngiphakamisa umbheda nazi icathulo njengoba ngiphakamisa umbhede ngihlangana necathulo ngihlangana nesiginci usifake ngaphansi yabona ngadonsa icathulo ngayibeka ngapha ngadonsa lento le uhambile ngithi namhlanje ngathi hayi ushile ngathi awutheke ngisithathe mangisithatha lento eyenzakala lapha angazi ukuthi yenzakala kanjani ngoba ngisho ukuthi yonke into mayenziwa ngiyayinaka ngiyayiqaphelisisa uyabona wathi ngathi mangisithatha ngashaya lengoma ayishaya eyithi wangibopha gobile ngingazange ngize ngibonise na uyedwa umuntu yazi ngathi ngayishaya exact and futhi the time ngiyishaya ngayicula ngaleso sikhathi kwavelela kugcwala uthando lesiginci ngagumula impahla zesikole ngaphosa phe kombhede ngashona phansi emfolosi yabona lo suku lo ngathi namhlanje sengibone yonke into nasi isiginci sesikhona lagcwala uthando ngathi lento le ezongisa lapha esikoleni angiyiboni no ngithathe lento ezokwazi ukuthi ngijabulise ngihamba ngoshaya isiginci hlala uyimfolozi ngayiround imfolozi yonke ngihambe ngishayela lengoma ngihambe ngishayela ngashaya yona usuku lonke ngathi ngibuye ekhaya ebusuku bathi hayi wena uyangathi mina ngibuyile esikoleni ninazo impahla layibona pha ombhede andangiyanga lesikhathi yazi mangaphosesi laphela iviki ngayi esikoleni lonke iviki ngosuku lesithathu ngashaya ingoma kaMgqumeni le ngoma ethi nanga umuntu eqamba amanga ethi wo lo ngoma leyo ngashaya lo ngoma leyo kaphinde landa uthando ngoba ngitshela ukuthi Monday ngosuku ngolesithathu ngashaya lo ngoma leyo lezi insuku lezi zavele zafaila ukuthi ngiye esikoleni ngoba kukhona okunye eselonakele vele already kukhona into esengikwazi ukuyishaya bengingakwazi ukuyishaya ngakukhansela lezi insuku ukuze ngithathe iviki lonke ngingayi esikoleni yeah asiqhubeka nezinye ngaqhubeka yapheli ngayishaya weekend futhi angazi noma kwakuyidemoni noma kwakuyini into ngoba kwathi Sunday kunengoma kamuhle engangiyithanda kakhulu eyayithi ethi ngenzeni ngenzanile mama sibongiletha ngicela ungitshele dali uma ngabe ngolile yabona ngoma leyo Sunday ngakwazi ukuyishaya hayi ngathi futhi kuthiwa hayi linda ungayi esikoleni kanti vele kwenzeka the same thing mina kwaphela inyanga yonke esikoleni ngingayi ngaze ngalandwa kwathunyelwa ingane esikoleni kwathiwa hey anihambe niyolanda lo muntu abazala bazi esikolweni ngebhadi ke thina ekhaya uNkulunkulu abazali washesha wabakhumbula so sisele nje konke lapha ko 2006 2007 vele sesizingane sodwa ekhaya so ileyo nalowo usebamba lapha bamba khona yabo kodwa inhlonipho ke iyona into ke esasikhule ngayo ekhaya vele nanokubambisana nje sasazana ukuthi okay umuntu manje nephutha yabo into kanjalo babe nga understand ibona ukuthi angiye esikoleni ngoba umuntu umfowethu engimela maye ujikelele wayesese high school ngaleso sikhathi mina ngisafunda ngapha yabo so mangisafunda ngapha unomfowethu omncane ongelamayo uyazi yena ukuthi mina ngiyi yabo but lo mdala akazi ukuthi angiye esikoleni yakangicebi lo mdala ngiyeni ngimthembisa into baza kushaya ngoba phela ngifuna ukuthi ngifuna ukufihla lento le ukuthi ingaveli yabo yaphela inyanga ke nakho ke sengithunyelwa kuthiwa hey lo muntu akasaya esikoleni kanje yawele into le lakhula kanjalo ukuthando la Isiginci 2007 ngakwazi ukushaya Isiginci 2007 mangaphosisi ngangifunda noma ngasakhumbuli kahle kodwa ukuqala kwami ukwazi Isiginci bengifunda grade 4 yeah bengifunda grade 4 ngoba ngawufunda grade 5 kwa grade 6 ngathola Isiginci esasisisha yabongithola angithi lana ngidlala ngesiginci esidala yabona Isiginci mase sinembobo la eceleni asikhali kahle sound yakhona ayizwakali kahle kodwa mina ngalesi sikhathi ngangithi hey ngishaya kakhulu Isiginci futhi
kusazoba ngiwa kakhulu yabo. But mase ngithola isiginci esisha esi-right esikhala kamnandi esine sound vele le esidingayo. Ubona umehluko. Sengibona umehluko omkhulu phela. Ngaleso sikhathi leso ngifuna ugrade 6. Ayiyeke esikoleni. Qhamuka. Leso siginci leso kunomunye ubaba wasematshalini ubaba uManesi. Kunendawo yangakithi ekuthiwa kwaThole. Uyena umuntu oyenesiginci esisha ngoba ubaba omdala kusho ukuthi yena ngisho ukuthi uyena baba wayekwazi ukuthola izinto ngoba ubaba omdala vele esenamandla thina phela sesingane. Yeah. So kwawuyena umuntu ongiboleka isiginci. Thatha lesi siginci lesi ke mangisidlala kwaphuma enye into. Ngathi yabona ke indaba yesikole manje angisasiboni isidingo sesikole. Sekungempela nje. Yeah, futhi kungempela ke manje yabo. Ngisho futhi nenkani ngoba ngisho ngento vele ngiyiphethe sanje not ukuthi mhlambe ngisazohamba ngiyofunda. Kwakunalomqondo ukuthi ngizohamba ngegoli. Yeah. Kodwa ke kwasho ukuthi ke ngisesemncane and futhi abantu abaningi ngabekho engibajwayele egoli. Ngathi hayi okay kulungile akekho umuntu engimaziyo egoli. Kunomuntu engangimazi olunje. Kunomfowethu uMadlokoza cishe abaningi bayamazi ukhona nala kuma platform kuma YouTube channel kanjalo. Kwawuyena umuntu ongapho lundi. Naye wayicula. Wathi hayi ngendoda awuze uzongibhekhela khona i-album engiyenzayo kune studio esayokuthiwa Imnike Music Production live studio. Ngahamba safika sabhekha ngahlala. Angithi isikoleni sengiyekile. Yes. Ngahlala hayi ngabheka naye sasebenza ngamdlalela nezinye ingoma isiginci kwamnandi nje uyabona ngahlala cishe ngahlala 2 months or 3 months kukhona lapho engabuka khona ngathi no okay sengihleli la yes lento engiyenzayo ngifuna ingenzele something ngoba ngibheke impilo yasekhaya. Yeah. Angithi nganginalento ukuthi okay shothi mase ngidlala isiginci mangeke ngafika la ngifika khona isiginci lesifuneke singifakele imali and vele funeke singifakele imali ngikhona ukuphila. Yeah impela. Yabo. So angifike lapha okay ngiyamdlalela isiginci but akukho umehluko. Yabo. Akukho nanto engenayo kumina. Yangishaya lento ngathi no. Akusiyoko impilo le. Kushuthi ngisangena endaweni e-wrong ngaba nalokho ukuthi kushuthi ngisangena endaweni e-wrong kukhona mhlawumbe lapho usafune ngihambe khona. Yabo. Ngathi hayi no angishiye ngibuyele emuva. Yabo ngoba mangaphosisi ngahlala 3 months 2 months 3 months lapho mangaphosisi ngabadlalela abanye iginci kodwa bakunalelo thembiso hayi sokukhokhela mfowethu yabona kugcine ngabhadalekanga. Hayi ngabuyela ekhaya. Angibuyele ekhaya next year ngahamba ngabuyela esikolweni. Ngithola mangibuyela esikoleni ngafunda grade 6 ngaphasa. So for kusho ukuthi ke uNkulunkulu wayenginikezile ke nje isiphiwo sokubona indaba yezikole kanjalo ngoba umqondo wami ufast kakhulu. Wena ongasithanda. Yeah, mina ongasithanda sasingithanda. Angithi mina into engangiyithanda yini ilento le. Engangithanda. So angeke ukukhona ukuthi ubambe izinto ezimbili ngesikhathi esi1. Ngabuyela ngoba ngase ngishaywe lento ukuthi okay la kukho yeah ngase ngishaya impilo ngasho kanjalo. Ngingasho kanjalo ngoba phela kukhona lapho engase ngishayise khona ukuze ngibone ukuthi ake ngibuyele lapha. Yabo ngafunda ngaphinda futhi kwa grade 7 kuthe ku grade 7 ngaqala futhi kwakhona la okay sebeyangifonela ke manje woza ndoda kunabantu abafuna ukushayelwa lapha umalini ngathi hayi imali engaka into kanjalo ngihamba ngabona ukuthi okay shoot isikhathi bese ngakafiki njengamanje sesifikile lento bengisifuna ngaphinda ngayeka futhi. Yabo ngaphinda ngayeka kunothisha uthisha Dlamini lapha ofundisa ePhopomeni ofundisa ugrade 7. So uyena umuntu wakhona ukungiunderstand lo muntu uyazi wabona ukuthi okay lo muntu esikoleni wenza kahle. Yes. Kodwa manje uyayithanda lento. Yes. And lo muntu usesemncane ngeke akhona ukuthi akhona ukuphila lempilo yeyiginci. Yeah. Kufuneke akathi ukulinda kancane mhlambe akakhona ukuba ukujula akhule akube kuneziningi kakhulu izinto izinto asazohlangabezana nazo for ubuncane bakhe. Impela. Ekuyizona izinto eziyokwazi ukuthi iqinise i-background yakhe. Engathi mayifika lapha afike umuntu ozofike angakwazi ukumelana nama challenges azohlangabezana nawo. Yabo ngabona ukuthi okay yazi
lo muntu njengamanje kodwa ngikubona manje lokho kodwa ke engingakusho ngakhona ukum-understanda. Yes. Uyabona ngoba mina ngumuntu okhona ukulalela into uma uyikhuluma ngiyakhona ukuyi-understand ukuthi lo muntu angeke asuke nje akhuluma into kanje. Kukhona umuntu osuka akhuluma into kanje obona ukuthi le nkulumo yakhe iyadelela or le nkulumo yakhe iyakha bese ngihlaziya ngokomqondo ngoba phela uyabona uma uphile emhlabeni yonke into maye uyenza funeke uyenze ngokujula nangokucabanga. Ungenzi into bese uthi hayi ngiyenze ngoba ngingakacabangi. No, yonke into ufuna uyenze uyicabangisise. Yazi uyena umuntu wakwazi ukungilanda wangibuyisela esikolweni wa grade 7. Ngiyacabanga nemali oyibiza wena oyibizela ukuthi ngangiyibizele 150 mina ngiyibizele 50 rand 200 rand. Kanti uyabona nginalokho ukuthi hayi ngoba siyasebenzisana ngithi manje ngiyenza lento ngothando olwendlulele. Hayi not business uyabona. So kwaqhubeka wangilanda into yaze wangilanda wathi no ndoda awuze la esikoleni siphathe isiginci sakho. Angithi uyabona manje ukuthi usezama ukunginqanda. Futhi manje sokuzoba yi-2 in 1 manje. Yeah. Usezama ukunginqanda manje ngoba uyabona ukuthi into kahle kahle ela ngaphakathi kuyena naye lesi siginci. Wayingamthathi eze nasesikoleni makuseyafika esikoleni makufike early asidlalela isiginci sakhe and then makuba sekuyi break or nikuphi ayidlalela isiginci sakhe. Uyabona? Lo muntu sengibambile vele obvious. Yabona? Okay, ngakhona ke ukufocus esikoleni ngazi ukuthi okay mangifocusile ngifuna ukuqeda la. Makuthiwa kuyafundwa ngifuna ukufunda ngifocus ngiyazi mangiqeda khona into ezongijabulisa. Yes. Uyabona? Wenza kanjalo ngaphasa grade 7. Kuthe mangiphasa grade 7 mangifuna ukuya kwa grade 8. Yazi lapho ngahlala phansi ngaba nomqondo ojulile kakhulu ngoba ngabuka izinye izinto eziningi ezazenzeka emculweni, ngabuka nezinto eziningi ezazenzeka empilweni ekhaya, ngabuka nezinto ezazenzeka ngithi nje egengene sesencane. Yes. Umqondo wami wajula ngalendlela exakile. Ngasho ngathi no awuthi ke ngithi ukuma la esigincini ngoba njengamanje sengisazi kakhulu ngoba ngakwazi ukuphasisa uSamuel ukuthi isiginci seyasazi ngoba nami ngase ngikwazi ukuhlala wonke ushuni ophathelene nje nesiginci. Yabona? Ngathi okay ngoba sengiyasazi sengingasithatha ngasinikeza isikhathi saso bese ngiphinda ngistika kuphi esikolweni. Astika esikoleni afunda ngaze ngaqeda. Yabona? Ama offer phela usawathole manje noma usenza ngisho ama culture wonke lezo zinto. Lapho engakhona ukudlala ke ukuze ngizokwazi ukuthola igama lika Mlabalaba. Noma ke singakafiki lapha kodwa ngizo. Yeah, hayi ungathi ngoba siyakhuluma siyaxoxela nje ukhuluma mvele sengiqalile sengiyaze ngeke. Okay, uyabona ukuze kuzophuma igama lika Mlabalaba. Igama lika Mlabalaba liphume ngo 2014 bengifunda grade 10. Yeah, bengifunda grade 10. Ngithe bangifunda grade 10 ngaya kwenye ngaleso sikhathi leso ngingakafiki lapho ithi ngijike la. Ngoba ngifuni kube khona okusala abantu bazi ukuthi kahle kahle lo Mlabalaba abakhuluma ngayo ubani usukaphi nalento. Yabona kuthe 2012 not 2012 2011 kukhona mangaphosisi kufike DJ Call Me ngaleso sikhathi. Yabo? Yeah, mangaphosisi ngixolela makuba khona engikhuluma. Yeah, yizo lezo khathi. Yabona ukuthi time kufike DJ Call Me. Phinde kwangena kwajula lento ukuthi na umculo bafowethu ungijabulisa unginikeza enye into kakhulu not ukuthi abanye ama-genre bomculo babengekho but abantu babefika bedle ubhedu kwakuyibona abantu engangifike ngibanake kuyibona abanginakisa omunye umculo oseceleni ukuthi okay kusho ukuthi kunabanye abantu. Yabona kunenye into emnandi engakhona ukuthi iphinde ngijabulise ngaphandle kwesiginci. Ngoba umculo nganguthanda kakhulu.
yabo bafika uDJ call me yazi nami nganginalokho ukuthi okay shuthi ngiyakuthanda ke nami manje ukuba uDJ kodwa manje angifuni ukuyodlala emaclubini or mhlawumbe uDJ labantu somewhere or kanjalo ngifuna ukukhanda lento le ekhalayo lapha yayibona le nto angifuni mina ukuyo thiwa mhlawumbe njengabo DJ ufuna ukuproduce ulwazi ngifuna ukuba engineer kodwa manje ngangazi ukuthi uengineer yini yabona ngathi ngithanda ukwakha nami lezi zinto lezi uyabo ay ngaqala ngo2012 umfowethu omdala wayena umuntu owaba ne-laptop mayine laptop ngathi nansi lento abakhanda ngayo le uyazi kuthe yabona nawe makuthiwa igoli lidilikile vele abantu bakhona bafika ekseni ngesabatha ngesonto vele bayahamba ntambama yazi kuthe angiyazi laptop ngesikhathi leso ngiyibona uyibekile vele useyapheka wenza yonke into ngase ngithi okay lento ngiyayifuna ngiyomthatha isikhathi ukuthi ngiyithole ngoba the time ngifika la vele eOlondi e-studio lesile ngangihamba ngiyodlala khona iginci ngangibuka benza uyabona ngithi ngifuna yona vele yabona kuthe lapho ke ngayithatha i-laptop yakho mfowethu esaphakisha ngayitshontsha ngayifaka isikhomeni sami esikoleni nganga esikoleni ngithiwa kuyiSunday ngabale ngayikhaya komama kuseduze vele ngabale ngahamba ekhaya umama mangifika ekhaya umama ngafika ngahlala ngangasho ukuthi ngiphethe into kanje ngoba phela i-laptop wakuse into eyikho kakhulu mawuphethe yona impela wawubheka ngelinyisa ukuthi uyithathephi ngene futhi ngangisesemncane ngaleso sikhathi yabo so wayibheka wayitshela ukuthi mhlambe naye uyifakile isikhwameni wazohamba mayifike egoli ebusuku i-laptop yami mafutha ayikho lapha ayisalanga ngani bayibheka bangayithola ngaze ngafika nami ekhaya late nansi i-laptop ngiyiphethe hayi bathetha ke ekhaya laptop wena ushavene laptop yazi ingane ziyaphanishwa ngathi kodwa kusala ngiyitholile ngesandawo wafona yena manje laptop yami ngibona ngathi wemfundi khona into engiyifuna yes ngathi ikhuleka ngiyithathe ngamabomu vele ngoba bengazi ukuthi vele ngeke uzunginike ku right ke ngizohlala naye ikhona la ekhaya khona into engiyifunayo yile uyifunayo kukhona something kanje ukurecorda so wathi ngicela ungiphathele kahle leyo laptop leyo athi wini bayithatha laptop mfowethu ngingazana ukuthi icofo kanjani kodwa ngakhona ukubona nje uqoqozisa bona hayi angakaqoqoza yona ukuyicofa nje ngoba i-password wangitshela ashaya i-password kodwa mase njengamanje nansi phambi komsobo wami sengihamba ngiyishayisa nje ngiyangena ngiyishayisa ukuthi ngizawuphuma kanjani ngazi but nje kwaphela iviki ngase ngiyazi inkinga ke la ikhona lokho esikhanda ngakho lokho njengama software Cubase, Fruit Loops, Logic nanani akukho uzoqala ngaphi ke manje sekuyangiphoqa ukuthi ufune ngithathe i-laptop ngiye kuphi e-studio lesesisolundi mangifika lapho Lundi ngithi bafuthu nayi i-laptop ngicela ningifakele lezi zinto lezo nabo lutho futhi manje ya-installela la lento ayikho iyadura madoda anginayo imali kade ngisebenzana nini yangazi nje hayi mfowethu lutho nathi i-software yakhona i-setup yakhona ayikho sine lokujana nje njengamanje i-installiwe nje umuntu wa-installa waqeda wahamba nayo sihambe kangaka kwanalento ukuthi okay ngizofuna ngize ngiyithole ngangena la ku-Google ngayisesha ngoba ngafunda igama lakhona FL Studio yona into yokuqala ke vele ngihamba nayo FL Studio kwayona yokuqala ngayithola ngayidownload yangena ngena kuyo ngabona ukuthi lo muntu ubethinta la amakhiki akhe wakhanda so kanje lokho kunye ngangazi amakhiki kuphela hayi ngakwazi ngafunda 2011 I know not 2012 cishe mangaphosisa ku March ngafunda ukurecorda nge-Fruit Loops ngoba i-kick ngase ngikwazi ukuyakha nge-Fruit Loops and then ngiyakhe bese ngiyayi-exporta mangifika kwi-visual DJ sase recorda nge-visual DJ kunzima yabona mangirecorda nge-visual DJ sifama i-phone la sifake lapho sirecorda nge-mic ye-laptop
recorder ke lapho ngidlala i-beat ngale ngirecorda ngapha then mangifika futhi i-visual DJ ngifaka i-beat ngala ngifake ilokhu njana i-voice yami la bese ngiyamix bayaqala ndiyathi yaqala ngiyaze show ukuthi la ukhathi wami uzokukhona ukuthi mangeke ngaplay usheshe ungene la umix ne-beat okuhambe kanyana ngarecorda kanjalo ngaqala lapho ngenza ke umculo ngangirecorda umculo kunomunye umfowethu uNCM umzala sa record hip hop 2012 sa record 2012 kwakuzi 12 April ama kick ngangikhona ukuwakha ngilokho njana ngifuthi loops angithi ngafaka isiginci ke manje ngifuna ukuyocula ini umaskandi very yazi ukuthi ngapha nje kuba nje uthando lasikhashana trendayo so ngapha sa record hip hop nomzala sikhanda ama beat hip hop ngilalela ukuthi okay shoot hip hop istyle sakhona sihamba kanje ngalalela ngam-record eqhamuke nayo nama beat awadandodile ngimrecord ngimculela i-chorus ke mina ingoma zakhe nami ngapha ngagoqozisa umaskandi angithi manje sekungcono ke sekukhala nezigubhu nani neziginci sezikhona ngaqhubeka ngaya eSizilo ngawo October 2012 lapha engahamba khona sekune competition yayikhona laphana sasibaningi nje negenge yangakithi kwaceza sinomzukulu sambe zama nawo bomzukulu so sahamba sawu-compete lapha mina ke ngile umuntu ohlala yabuka ukuthi okay ngizowina kanjani la kahle kahle mase kuthiwa sesiza ngokomculo okay naba abantu baphethe kunobani kodwa ngifuna ukuwina senze competition ngithi ngifuna ukuwina ngathi okay nanga umzala ukhona nansi igenge yami lena nganginayo ke esasifunda na esikoleni ngiyona futhi ngangigida naye umaskandi ngathi okay ngoba vele nesicathamia siyasicula esikoleni nampa futhi labantu engisebenza nayo sesicula isicathamia sineshawa maskandi ngiyabona ngathi okay njengamanje la ngathi mzala mawungena nami ngiyangena wangena ezoshaya hip hop nami ngangena ngathi ngangicula i-chorus engomeni zakhe bangibona hawe lo muntu siyamazi babe sangibuza ngosibuku manje lo muntu siyamazi lo okay bayangazi ngaphuma ngabuya ngazongena ngesicathamia yimi lo lida ngithi shaya isicathamia hayibo lo muntu sebuya ngesicathamia futhi manje uyabona ngaphuma futhi ngabuya ngazoshaya umaskandi hayi baqala abantu hey lokhu kuyehla kuyenyuka lo angithi kwakunalokho kunetemu ukuthi uyehla kuyenyuka azi randi kanjani njengerandi khona lokho kushiwo umgumeni lapha ayibongweni zakhe manje basho kanjani bathi abanye hayi isibamso Mlabalaba lesi yabona kunomunye umfo abathi umzodludlu ngicabanga ukuthi abanye bayamazi ngazi ulapha ku YouTube channel yakhe ngiyambona umzodludlu ngiyambona kwenzeka uyena umuntu engangijwelene naye ke loya wathi umlabalaba lo muntu uyena umuntu okwazi ukuphuma negama lo yana wathi lo muntu umlabalaba lo bathi abanye hayi usehla senyoka ushade yabona lo lamagama lawo ushade abanye bengibiza ngapha nangapha ngoba lapha kwisikhathi ngafika ngawina kwi-hip hop umzala wafika wina nami ngapha kumaskandi ngafika ngawina uyabona ukuthi le ibhande leli la khona mina bonke abantu badla umhlanganiso yabona laphuma lapha igama ukuthi umlabalaba yilapha engathola khona igama ke lemlabalaba ukuze namhlanje likhona futhi namanje lisadla ubhedu ending salisebenzela ngoba igama mawuthi uyabheka phela ngeke kubizwe ngomlabalaba indoda lokho naye ubheka amehla ukuthi hey lokho kuyehla kenyuka makuthiwa hey ungibambe ngapha ngisekho lapha ngila mina ufikile la uyabona ngenzeka ukuthi uyehla nangapha futhi uthi uyayithanda indlela seqalile noma ungasaqalile phela uqala vele ukuthi saqhubeka kodwa asiva lapho asivala ngoba washo silver bullet athi izongiqathana ake ngimthathe nje ngikubeke lapho ke ngidedele nawe ukufaka eminye imibuzo ngoba sisesehle kumnandi kabi ukuba nomuntu kanje yazi ozazi indaba ozazi istory sakhe uzohlala nje urelax namanje ngikuphazamisa eqhubeka nje okay ngabe ngidala ngabe ukuphazamisa ube ukuthi ibheke uyithe
Usithatha nje usithathela kuba nawo kanjalo uqhubeka. Yena ngingasho ukuthi ngikhuluma kakhulu lapho isikhathi sami namhlanje. Na uzofika la. Ixesha lana uzofika. Yeah. Okay, so imali ikhona la mawena. Kuphi? Noma khona i-trophy umsitifiketi kuphela. Mhlambe emsebenzini sengingayenza. Engingasho nje bafowethu. Cha ngisho hayi sorry mfethu. Ngisho lama competition obusushaya ama competition awu2 ngosuku olulodwa nje. Wina isicathamia, wina kumaskala. Yeah, ikhona imali. Ngaleso sikhathi lese kwakukhona imali just imasiza amancane imali just naleyo medali. Awusuyayibona iphothesha ukuthi hayi. Yeah, angithi yilokho ke nami okwangenza ukuthi lukhule kakhulu. Uthando. Bakhula nje, uyabona? Ngoba ngangiphoqa vele ukuthi ngifuna ukuba yilento engifuna ukuba yiyona. Kodwa into eright manje awusasiyeki isikole. Angisasiyeki isikole phela lapho sengishaya ngapha ngibuye ngithi awudinga istikhe la. Angithi manje nginalento leyo enifuthe enye into eyayingenza ukuthi ngiphinde ngistikhe esikoleni. Analento ukuthi babekhuluma ke emakhaya ukuthi hey abantu bamakhampani bayarobhana mangafundile ngingathi mina mangiyibheka ukuthi vele akabikho khona nami esikoleni ngisesephansi kakhulu kufuneke vele ngistikhe ngiunderstand yonke into. Uyabona kuthe mangifunda ugrade 10 kunalamagama engicabanga ukuthi abantu bake bawezwa akhulunywa uthi Dlamini. Yeah. Sibese sodlamini lapho gedleni phezulu. Lana ayethi lo muntu lona isikole esikhona. Hlakaniphile lo muntu esikoleni kodwa manje into empazamisayo Isiginci. Angimthathe ngimsondeze ngapha. Ngoba akaka njengamanje usesemncane kunama challenge asazohlangabezana nawo uma ibackground yakhe ingakaqini kusazoba nzima. Ngawathatha namagama ngafaka emqondweni. The time isewenzeka ko grade 10 ziningi kakhulu izinto engahlangabezana nazo engangibona ukuthi seyidinga mina self. Seyidinga mina ukuthi mina ngistrong kangakanani ukuthi ngingamelana nalama challenge. Yes. Uyabona? Ngoba ayisenzima kakhulu ayisengaphezulu kwami. Yabona ngakhumbula amagama akhe ayewakhuluma kimi ngathi yes lo muntu ukuba kuthiwa ngimlalelanga ngabe namhlanje ngikuphi. Yabona ngakho sengikhola ukuthi ngasitick esikoleni ngaphinde nganikeza isikhathi seSiginci nganikeza nesikhathi sesana Asiqeda isikole awuze qeda ugrade 12 impela ngaphuma. Yeah yabona so uDlamini wayibonile lento wayibonile ikhona lento yabona ngamlalela ngoba ngayifunda naye kuba afika ngendluzula ukuthi uyingane ethi wena buya esikoleni noma mhlawumbe asebenzisa induku. Uyabona kwesinye isikhathi abafowethu ingane induku kuyayibulala. Ingane ukukhuluma angithi yabona wena ukhuluma nengane. Yangithola ngifuna ngilalelisise lapho ukhuluma nengane awukhulumi nomuntu omdala ukhuluma nengane. So ingane ungayibeka isandla. Yes. But ingane ngeke ibe nakho lokho emqondweni ukuthi izokwazi ukuthi mayenze lokho vele ngizoshawa. Akukho mhlambe engizobekwa ekhona emqondweni ngitshelwe khona ngokomlomo ngishawe ngomlomo kuphela. Lo yamuntu wakwazi ukungishaya ngomlomo. Yes. Angangishaya ngenduku. Ngayibuza ukuthi okay mina into engiyaziwe induku ukuthi siyaphanishwa seshawe ezikoleni nani kodwa lo muntu uthatha isinqumo sokuba angishaye ngomlomo. Lamagama awakhulumayo kimi ayangishaya. Yabona? Iwona ngenzayo ukuthi ngizenzele lokho njalo. Uselapho fakhumaro. Uficela ingane ingasanandaba nenduku. Ingasanandaba nenduku. Yazi ukuthi ngizokwenza iphutha vele ngizoshaya. Kuzondlula. Kanti amaza wedlula. Yabona ngoba ngikhuluma nje namanje asesekhona kimi emqondweni amagama ayikhulunywa uDlamini. Usuyabona ukusiza kwakhe manje. Ukusiza kwakhe ukuthi okay wayiqinisile lo muntu nakho namhlanje la ngikhona. I-background yami iqine kakhulu ngalendlela ongazi ukuthi ngayichaza ukuthini. Yabona? Angiseyena umuntu ontekenteke noma ngihlangabezana nempilweni ngaphandle kokuthi emculweni kodwa ngokwempilo. Yes. Sengiyaye ngisho ngithi okay it's fine. Izinga lami leli. Yabona wangijimisa kakhulu. Kungeyena yedwa baningi but uyena umuntu owakwazi ukuthi ngoba ngisemculweni njengamanje. Uyena umuntu owakwazi ukungiguqula umqondo lo enganginawo ngalesa sikhathi. Qeda isikole usiqeda ngo2014 15 2016. Yeah. Ukhuphuka nini vele ngiyazi ayikho asijahe njengaleyo. Uyazi uluphethe iphepha lakhe la matric manje. Ukukhuphuka kwami vele ayikho into enganginayo ukuthi mhlambe kukhona engisayoqhubeka nakho nesikole. No, vele lokho ngangingenakho emqondweni. Ngangithi nje mangiye ngaqeda isikole into engiyidinga sengidinga ukuyokwenza ini sound engineering.
Yes. Oh, ucabange kahle. Sengifuna ukwenza sound engineering. Nanyuka 2016 ngaqeda 2017 ngangiseGoli. January. Ahlala nomzala lapho engangifunda na esikoleni ngoba uyena umuntu vele wayesenyukile vele eGoli washeshe watholile kunjalo. Ahlala naye 2017 ngahamba ngaya eKingswell. Kingswell kunomunye umfo wayine studio lapha ngangingakazange ngize ngihlale mina emishinini to mhlambe nani kodwa wazi computer laptop ngangazi laptop kuphela ngangingezi ukuthi mase ngihlangana nama mixer ngaka no izinto ezithize athi way yabo athi way angikwazi ke lo but lapha i-keyboard ikhona i-keyboard ke ngisho ukuthi ngake ngayizama ngayidlala angaze ngifundiswe futhi omunye umuntu isiginci angaze ngifundiswe ngisilungisela lokho angathi kukhona umuntu owangifundisa isiginci produce music akaze wayifundela isiginci akaze ngifundise umuntu ongathi owangifundisa isiginci hayi lo muntu ofuna ngimuzisise kahle ukuthi sasi group iningi kuzoba i-keyboard khona umunye umfowethu umqapheli wayeneso bayicula isonto lapha ya ngangihlala naye ngoba mina umculo ngiyawuthanda ngiyabalandelela abantu abathanda umculo nabaculayo ngoba ngifuna ukufunda okuthize kubona babecula isonto lapha esontweni edlala i-keyboard abayalidise futhi yazi wathi mayiphuma ehleli kanje ngiyambuka ukuthi okay lama button la ahlukene nala ahlukene angithi into before uyazi understand ukuthi okay la kwenzakalani yini lena kungaki lokhu yini lokhu uyabona ukuphuma nje uqhubha yebo uyabona ukuze uyabona mase ukwazi leyo nto leyo ngeke ihlule leyo nto leyo ngakhona ukuyazi ukuthi kunama button 5 okay amangaka u5 amnyama la u5 shuthi le inama u5 amangaka white angaka uyabona so nga understand lapha okay so my press la jikela okay it's fine waphuma wa eseculile wathi ayibafuni ngisachama awuthi mayiphuma echama ngathi anicula bacula ngashaya leyo nto leyo exactly njengoba kade ishaya wame windini efuna ukubuka ngoba phela akekho umuntu wayedla keyboard esikhathi lesi manje uyabheka ubona yimi wama wathula wathi akaze ngikuzwe ke lo akazi ukuthi keyboard ngiyashaya nami ngangiqala ukuyithinta ngezandla zami ikeyboard yabo okay asendluleke lapho ngagcina lapho futhi ngoba ngase ngiwumuntu vele odlala naye ke makuthiwa siyathanda naye ngimvakashele sidlaleni ngayazi kanjalo ikeyboard kuthe 2017 lapho sengise eJozi ngayi Kingswell kunomunye umfo lapha bathi uCass wayine studio afika sebenza lapha studio sakhe ngoba ngangikwazi ukukhanda ama-beat emaskandi isiginci ngangikwazi ukudlala i-bass guitar ngangingakwazi ngoba nayo i-bass guitar ngiyaze ngawo 2017 ukuyazi kwami nakhona ngayazi eForce lokunomunye umfo lapha wayenayo wakwazi ukuthi asibize nje siyigang wathi ngoba niyakwazi ukudlala iginci ozodlala isiginci edlule bonke labantu sasibo 4 not sasibo 5 wathi azodlula wonke umuntu la uzothatha nayo i-bass guitar and ngiyayifuna vele hey ngiyayifuna ayithatha ayishaya ngathatha isiginci sadlala baphuma abantu abawu3 sasala sawu2 lona ke wayedlala ngisho ukuthi mhlawumbe isiginci sakhe wayengasifasile so manje ecula ngevoice engazwakali emindawonye yabona kodwa isiginci wasidlala kodwa ecula kwakho wayemindawonye ngoba ngisho ukuthi ileli gama la Mlabalaba lisuka lapho ngiyabheka ukuthi ngizowina kanjani la bese ngehla ngingene lapho kufanele ngene khona ukuze ngithole lento engiyifunayo yabo sadlala ngathi okay nami ngangilapha ngangidlala ngoba washo lo muntu wathi ningadlala ingoma zenu siyazi ukuthi niyakwazi ukudlala iginci niyabaculi so dlalani ingoma zabantu esibazizo esizojabulisa yeah athi bangisizile vele umculo ngiyawazi ngadlala umgumeni ngamqala vele ngadlala yena ngamthathela la phezulu go SMS go Magic nakuphi ay baphuma sasala sawu2 naye wangena kumjikjela ngase ngithi okay ngase ngiphuma ngabukela back to square one thathi i-bridge ngazolibeka la enzansi ngathi voice manje ngiyayikhipha uyabona sengiqedile la ya la sesila manje la ngadlala ingoma kaMgqumeni ethi tomorrow morning izolo tomorrow morning beshuka umngakanani kune Magic no SMS
yeah ngadlala tomorrow morning ngadlala ingoma zomuhle waqala manje wathi hey lo muntu lo wayesebuye lapha emumva kangaka la ngeke ivoice yami ifike khona wathi uze ukwehlisa kancane ngathi hayi unamanga uyamgcila ngashintsha isidingo sami ngazodlala ingane zoma khona ingoma ingane zoma lethi impima yilwe zoxoshi wonakala yeah zakhala uyabona ukuthi sengisukile kumgqumeni manje sengizongena komunye ushuni bheka leso strategy ukuthi sengiyaqala tomorrow morning umehluko omkhulu sengiphumile ku tomorrow morning manje ngiza kwingane zoma ngizodlala esinye style esehluka kakhulu uyabona hey waqala hey lo muntu lo umuntu onjani lo ngathi okay asisuke ke lapho ngangena kuyithwasalam ngomgqumeni vele style esiyi-1 ngangena kuyithwasalam mangena kuyithwasalam hey hayi wavele wathi hayi ngiyayikhumula wasarenda ngasala ngiyi-1 mayikhumula ngabuye lapho ngazodlala ikusasa lethu amashayini awushaya isicefe hayi bavele bathi no thatha ibasket ndoda seyivumile ngayithola kanjalo ibasket ngingazange ngize ngishaye no ngafika endlini ngadlala ingoma zomgqumeni ngadlala ingoma zobani ngayibamba ngayishaya okay ngaze nga-understand ukuthi shuthi amakhodi awumaskandi ala ngabamba kanjalo ke ukuthi okay ikhodi yomaskandi kuyibasket ila ngayifunda kanjalo ibasket 2017 ngawu 2017 mangaphosisi kodwa sase December hayi nginamanga sase November yeah sase November isidika Mzukulu yokuqala konje lesidihlo sakhona sithini hayi sho ukuthi vukani nonke le enale ngoma ethi makabahle sithi yakhe yokuqala Mzukulu like ngoba sasisemakhaya ngithi so vele nami sengenyukile wangitshela wathi endoda ngiyenyuka wathi hayi okay kulungile unyuke emva kwakho yeah unyuke no ubenokuza just nje ukuthi kodwa ukwenyuka lokho ukuthi ngoba nansi le ndoda nayo seyenyukile nama uthi ngenyuka uyabona hayi wenyuka wangitshela ukuthi nami ngiyenyuka ndoda ngifuna uzokwenza iCD yabona wena waqala angaqali mina ukwenza iCD umuntu nje ukuthi ngifuna ukwazi lento le yokuba yenjiniyering emakameleni ukwazi izinto engaka ngazi lezi zinto okuqala before ngoba ucula vele ngiyazi ukuthi hayi yonke into yakho iphelele keyboard ngiyizama ngangeka perfect kangako ibasket nakho ngisayifunda angikho futhi perfect uyabona nala ukucofa lezi inkinobho ngehlisa ngenyusa sengiyabona uyabona hayi ngaqala wanyuka Mzukulu wafika lapha Mzukulu hayi sawenza umsebenzi wakhe wa right yaphuma iCD yadla abantu wanokho oshaya sasiginci lapha la ngoma ezabantu mina mangwayithatha le CD kaMzukulu uyiphethe uyibhekela ngemuva noma ubheka ama CD cover la ngemuva uzowathola ibhaliwe lapha ngangisayibiza phela usibusise khumalo hawo inkosi ngakwazi ngangisayibiza no angithi ngaleso sikhathi leso vele leli kaMlabalaba yebo lalikhona but nganganakho umqondweni ukuthi sengayibiza ngomlabo ngoba umculo ngangakafuna ukucula ukuthi mina sengizokwazi ukukhipha iCD uyabona ngangisafuna nje ukuthi hayi ngifunde lento lena ngikhona ukuthi ngirecord abanye abantu ngithanda nje leyo nto le ukusebenza nabantu ngifuna ukufunda something kuwena nani uyabo ngami ngayirecord iCD kaMzukulu into yangithusa kakhulu hayi sathi mase siyenzile le ngoma Mzukulu yafike yadla abantu amangaphosisi eSouth Africa yonke angisho ukuthi mhlawumbe Natal eSouth Africa yonke social media yonke ngashawa uvalo olubuhlungu ukuthi imina esengikwazi engirecorde lento le ayiphika athi hayi lutho akusini ngingedwa sengibabaza lamandla ngake senginawo kodwa ngabuye ngathi mina okushuthi uNkulunkulu kukhula sangibekele khona yabo ngoba ngikwazile ukwenza into kube khona umehluko wenzakalayo namhlanje sengiwenzile ukulokujana into engaphezulu uyabona yes hayi ngathula ngaqhubeka 2017 vele yaphuma iCD 2018 yayigcwele yes indawo yonke ngathi okay it's fine 2018 angithi hayi yonke into yaqhubeka ya right wasebenza wahlangana noSamkelo ke uSamkelo lo esaqala na iginci basebenza ke ndawonye ke mina 2019
ngase ngithi no man ngaleso sikhathi leso kodwa yibo noma yize noma kwakukhona emqondweni kodwa ngangekho kangako ukuthi nami sengaqala ke manje nami ngithatha ihlangu zami ngiyibhuleke ngithi akude ngingene emqondweni angekho kangako 2018 2019 yikho kulapho ngathi no angiyenze ngoba ngase ngikhulumile nobhuti umadoda thini nobhuti umncawuhlehlile no skipper somntwana ngathi hey madoda ngicabanga ukwenza into kanje kanti vele bona babe nakho emqondweni ukuthi kufuneke ngilokhu njani ngingene emculweni ngoba ngikwazile ukurecord isidi kaMzukulu akufunakala ngiyitude ezinkulu bathi ndoda yenze khona kulese sakhe studio 2019 mangaphosisi kwa kuJune lapho engakhipha khona i-album yami yokuqala ekaMlabalaba isihloko sakhona ithi zibomvu inhliziyo lapho engaqala khona ke ngarecorda into ekuthiwa i-full album ngoba inengoma eziwu-12 yes yabo and mangiyirecorda leyo album leyo ngiyirecordela endlini bayithanda abantu ngangabi naloku ulwazi mhlawumbe lokufaka imiculo kanje ngoba ngibona obhuti ababengisiza ukuthi kuseyirecordile funeke senze ukuthi ke sambe siyogama sithi nanani ulwazi nje lisenze ngako kangako ungabikho kangako ngoba kukhula kancane yabo so iyona album yami yokuqala leyo ngo2019 zibomvu inhliziyo yabona kuthema kukhona ngenza ivideo ngenza ivideo ama-video cishe mangaphosisa u2 kukhona ingoma lapha abantu abayijabulela kakhulu ethi bayothi ncinci yes leyo ngoma leyo ethi ngiyomemeza zonke izinkalo kukhona yothi ncinci kuleyo ndawo impela bayithanda ngoba ngaleso sikhathi leso angithi vele umgqumeni yena umuntu ayese even noma ngithiwa ngicompose ingoma ngangifike ngincikele ngakuye ngoba angithi umculo wakho wangena wajula impela so nami uyena umuntu vele sasibukela kuye ngathi ake yakhele ngamaqubene ake ngene ezinyatheleleni zayo le ndoda ake ngikhiphe konke uthande enganginalo ngaye ngikhombisa ukuthi ngangimthanda umculo wakhe ngangifisa nami ukufana naye uyabona ungekhona ukuthi ngifuna ukushaya into yakhe yebo ngizoyishaya into yakhe ngoba ngangiyithanda and futhi nami ngangifisa ukufana naye so ngifuna ukukhipha ngizoyicula lento yakhe kancane kuyoze kuvele ubumina ngoba angeke ngize ngithi ngifuna ukuyiveza ubumina kukhona into eyangenza ukuthi ngibe la engikhona kufuneke ngiqale lapho ngenyuke ngize ngifike kuphi ubumina uyangithola ngawenza isithi yaphuma bayithanda abantu leyo ngoma leyo bayifaka abantu ku YouTube bayijabulela bafona abanye bancoma kwazoba ile ngoma ethi seyiwaningi ihlupheka bayithanda kakhulu abantu bafisa nokwazi ukuthi ubani lo uyangithola ukuqala kwami okay 2019 2020 ngahlangana noSichobo bayamazi abantu abaningi ubaba uSichobo indidana yebo umuntu osesebenze nama artists nje amaningi futhi basebenza kamnandi so uyena umuntu engakwazi ukuhlangana naye lo wathi into yakho ngiyayithanda ngizwile ngaleso sikhathi leso ngangizela okhosini ngizosebenza noJobe nentombi zamadoda so wathi ngangenze ibathini ibika ngangenze something like that into enjalo ngayenza kushuthi uJobe wamthumelela wathi uyamuzwa nomuntu wathi uSichobo hey lo muntu uyacula lo ubalo wathi nanga saxhumana kanjalo wathi ndoda no kufuneke sihambe se-studio wathi Sichobo ngicela mawubuye eThekwini sihlangane sizohlangana and then kufuneka sihambe siyobhuka sizokwenza ingoma entathu sokwenza ingoma entathu hey ngabona ngathi into yami ngathi ke manje iyaqala iyakhula 2020 uyangithola hey wathi mayesho kanjalo wathi sahlangana saxoxa lokho kwamnandi ngathi mina hayi bafowethu wathi hayi ngitshele maso right ingoma ke into ihlezi ikhona ke kimi ngathi ingoma namanje ningathi phuma lapha nathi ingoma ngithi wese ngqubuzana nayo ngithi awu hey nakho yabo hayi ukuthi mhlawumbe ngiyohlala phansi ngithi ngiyohamba ngiyocompose ngenza inani no ingoma nje into eyifikelayo kimi ngaleso sikhathi leso yabo so wangitshela wathi hayi ungitshele maso right phela kwalezi ingoma enganginazo ngase ngithi awuthi ngangikhethe
ukuthi izona ziphi ingoma engizohamba ngiyifaka into esenginayo iproject nayo njengamanje ufune ngenze sure ukuthi angifuni ukudumaza usichoma umpungose ngimkhiphisa imali yakhe ngikhiphise ukubala ngakhipha iEP abantu abaningi bayazi leyo EP leyo ihloko sakho isiponono sami yayinengoma ethi iyakhonya inkuzi kaPhephe Bovu yayinengoma ethi Dudlo Ntombazana yayinengoma ethi isiponono sami yes mangathi uyibheka lezo ngoma lezo ayi kwasetshenzwa lapha yana angifuni uqamba manga ngoba nami ngayiprove ubumina bami ukuthi kahle kahle ngubani and futhi mina la ngikhona kahle kahle ngisayapi ikhona yini iway forward or mhlambe ngumuntu nje othele amanzi emhlanje wedata noma ngumuntu nje ogida ndawonye yabo nami ngathi mangiya eTax Studio sahlangana noThuthani yezi noma besike sisebenza ngephambilini but bese ngakazani kangakho yabo thema ngiyenza le ephile hey wayijabulele yabona naye wakhomba ukuthi hey lo muntu lo uyacula yabona wakhomba ukuthi into yakho kwazana noThuthani mfowandlovu ngasho ukuthi sazana kakhulu kahle kahle kwazana kwami naye sazane ngo2016 ngoba ujikelele uyana umuntu wakwazi ukwenza iCD kune ngoma kajikelele kwiCD kajikelele ngayenza isihloko sakhona sithi inhlupho leyo CD leyo isihloko sakhona sithi inhlupheke ngapheli manje uyisearch nje ku YouTube ujikelele uzomthola i-album kune ingoma lapha etrack number 7 ngasuka esikoleni ngaya ngayo recorda leya ngoma leya yabona ngasikhathi leso ngangisese umuntu osesemathandweni ngoba ngawo lo 2014 2015 ngabona umuntu lo onothando lo olungaphezulu ngomuntu wesimame ngagcina ngiwumuntu ohlukumezekayo uyabona into njalo basho njalo phela abafundile phela thina sasingafundile sasithi hey ungibulele uyabona ungibulele ngiphila so kwenzakala kanjalo lo ngoma leyo ithutshana ngamazi lapho ngoba ngasuka ekhaya ngizokwenza leyo ngoma leyo so mangiyenza leyo ngoma leyo yayithi inhliziyo yami yezubuhlungu ngenxa yokuthi anginamali ngenxa yokuthi anginankomo balithatha ithemba lami baliganisa kwankomonini yabona uThuthani wafiwa bona ubuncane bami wathi lo muntu omncane kangaka ozocula ingoma engaka wathi kujikelele wena othi akaculi kanje wathi hayi uyacula nje vele wathi hawa lotho angikwazi yangithola ngathi mina hayi kulungile vele ngiyayiculela ngale wathi uThuthani ngomncane kangaka ingoma engaka wena uyithatha ngoba le ngoma ayingangawe and futhi uThuthani wenza njengalo umuntu wayemthanda yeah ayikasebenza naye yasebenza uyibuka naye ukuthi ayi akithi manje usenokubheka ukuthi phela umngomeni wayencane kakhulu singangabazela kwayencane kakhulu kodwa izinto ayezenza zazingaphezulu kwakhe manje nawe usiyaqala manje uyabheka ukuthi ayi nanga omunye manje semncane kangaka ezokwenza into engaphezulu yize noma phela ngeke ngiqhashise ngithi mhlawumbe kwakukhulu kakhulu kodwa izenzo zabantu ezayikhombisa ukuthi lokho engikwenzayo ngathi kukhulu kakhulu yabo so nganganaka nami lokho ayikuhamba ke masubuyela 2020 mase ngibuyela 2020 washo wathi sekufikile lokho ngiyakwazi vele beshaya and angithi useyazi kukhona ialbum ile ka 2019 vele uyazi ukuthi okuyama instrument ngiyayibambela and nina kumzukulu igama lami lavela wakho wagcine kushuthi wagcine thola nolwazi ukuthi kahle kahle lo muntu akhuluma ngaye imine lo muntu wafika ngo 2016 wenza ingoma eso kanje uyabona ayikwanda ke nje kanjalo uthe sa record hayi ukuthi mhlawumbe wayethi ubani omdlalo webass guitar nani wayazi vele sa record leyo CD leyo EP leyo ay sithe sisayirecord ngangisadlale insimbi wafika icorona mfowethu ayayibamba izinto mfowethu angifuna ukuqamba amanga yazibamba izinto kwama yonke into ngaleso sikhathi leso kwama ngqi ngoba yonke into yavele yama sonke vele sasivele sahlangabezana nje leso simo leso yonke into yama kwama ke nami emculweni kodwa wangitshela ukuthi nendoda woza sizoba siqedela yabo saza safisa saqedela ngicula ngaqeda ngayifaka keyboard ngaqeda sa arrange kushot imali
Ufuneka ngihambe ngiyokhipha lezi ngoma phela manje. Impilo dampungo manje. Usesitakile. Izinto izimile. Nami ngimile naye umile. Uyangifonela uthi wendoda into soyimisa kanjani le ngithi hey. Alazi yabona le nto le. Hayi nokho ke ngihlahla ke kwagcina kuhlanganisekile ke sahlanganisa ke yagcina iphumulelo iphile. And bayijabulela abantu yezwa. Awucabanga bazojabulela kanjani kube iCovid engeke isabalala uyabona kube yeah. So abantu bayijabulela laphinde lakhulu uthando. Ngabuka ngaqhathanisa ngathi okay 2019 last year zibova inhliziyo akufani namanje. Yes. Sekunabantu abesebe uthanda ngokweqinisa umculo wami. Yize noma bebe uthanda kodwa bebe ngazi ukuthi ngisengaqhubeka yini ngibenze lokunye. Kodwa base bebona umehluko omkhulu le album ekade ngigcine ngayo nale. Yabo. Njengabantu ngingakalekisa nje abantu abafana noThule Zwile. Umfana womfoko kaManqele eNquthu. Awu yakwethu. Yeah. So uyena umuntu owangena wajula kimi wathi ndoda umculo wakho ngiyawuthanda. Ngathi nami umuntu oza kanje kimi baningi noma ngeke ngize maqede yabona. But uyena umuntu wakwazi ukuthi kimi ndoda ngikhona ku Facebook ngangazi indaba zo Facebook ngangena nje phela mina kodwa ngangumuntu nje othi nje Facebook hayi mhlawumbe uyoyipostela nje umsangano ngingazi ukuthi kufuneke lapha umculo njengamanje sewaphushwa khona yabo ngoba mina izinto angijahi noma mhlawumbe hayi ukuthi ngingazi konke ku right ngoba yonke into iza kancane kancane hayi iphela into eza fast hayi ipasopha ngcono makuthiwa khona lapho sukuyondlula khona wabona ukuthi okay la kufuneka ngiphume kanje ukuze ngifike la ngingakhona. Yes. Yeah. So bafika abantu abakanjalo bakhona ukungiphusha ku Facebook. Bakhona ukungiphusha babaningi nje abantu bayanda abantu abakhona ukungiphusha. Kwafika undaba yakhe. Umfo wakahlabisa empembeni. Hayibo. Isixeni isigodi. Hawo esixeni ngiyabonda baya. Undaba yakhe umuntu nje onegalelo elikhulu abaningi bayamazi ke ngapha ngoba umuntu omkhulu onamandla othandayo nje ukusebenza nabantu abasiza abantu lapha abafuna ukubasiza abadinga khona usizo. Inhlanhla leyo umuntu owuthanda umculo wami ngawo u2019. Awuthanda umculo wami so the time uthanda wayese ngibuza mina sengikhiphe iEP. Wathi wendoda ngoba umculo wakho mnandi kuvimbe kuphi ukuthi ungafiki sikubone mhlambe nawe usufana nabantu abafana no Duma kahle usufana nabantu abafana nomthandeni igenge nje lesindala uyabona. Ngathi mina hey ndoda kunzima njengamanje ngoba uyabona before ngestudio ufuna ngisha iphakethe. Yes. Yabona. What I know kulungile kwenze kahle wakhuluma ndoda ake siyiqale sibamba sayibamba baqhamuka umfene encane umfo wagcabaza ngapha eTranscorp landi ibandla babaningi bathi ndoda khuluma ndoda senza kanjani siphuma kanjani kulento uyazi ngoba khona lento ikhona lento bethi manje amandla nginawo babona konke bathi ndoda hambe studio 2020 yeah ahamba ngaye studio hayi zonke indleko bayimela lapho ngakhipha khona ialbum eyayithi impande yesikhova. Khiphe December ngithi. Yes. Kwayimpande yesikhova. Hey! Baphinde bayijabulela futhi abantu. Yes. Basho umfene wathi yikho lokho engangushilo. Yebo. Yabona? Ukuthi wena kukhona lento esifunayo ukuthi iphume. Sizoyithola futhi noma ngabe kuthiwa kunzima kangakanani sizoyicinga sesiyithola. Yangithola? Lokho izinga litheke umabala. Lokho lenyukile and into engiyithandayo akwehli. Nothi ukuthi mhlawumbe kukhona lapho okwehlayo. Kunokuba kwehlele kukwenyuka kancane abantu bayakhula mihla namalanga. Ngiyakujabulela kakhulu ke lokho ngoba manje kunokuba abantu into iqale phezulu bese iyehla kulokho kubuye kungithuse kakhulu ngoba manje kusuke kungikhombisa ukuthi akusiyoko indawo yami. Yes. Yeah. Ngisheshe ngiyibone ngingasheshe ngiqhoshise nje ngithi mina indawo yami sheshe ngiyibone akusiyoko yami. Hayi 2020 pushaka kahle 2021. Yeah, yaphushaka kahle 2021. Baphinde bathi buyela khona. Yes. Ngathi okay kulungile mina ngiready vele ukuthi ngayapi lapha nifuna ukuthi ngiye khona. Ayipheli ngoba ngathi mangithi uyabatshela ukuthi mina yodwa yazi masixoxela nje ngoba sinokuhlangana sixoxele yabona sihlalele nje kube mnandi mhlawumbe sizokhona ukudiscussa nge-way forward ukuthi madoda senza kanjani la ikuphi lapho kufuneka singene khona ikuphi kufuneka sikwenze uyabo. So
ngabatshela ngathi sixoxe ngathi bafuna ingoma eyiningi lapha nina khipha imali yeah khipha imali bathi hey wena usichapha zingaki ingoma lapha ngathi ngibatshela thi ingoma enginazo mina njengamanje mangaphosi mhlawumbe zilako 230 yabona ngathi ingoma enginazo njengamanje mhlawumbe ziwu230 okay enginazo base bethi hayi ngoba sihlalele vele sisayixoxela awusilalelise yabo ngayidlala ezinye ngidlale ngesiginci engase ngiyisho 100% sure ukuthi hayi le ngoma ngiyakwazi sengikwazile ukuthi okay ngikhonile ukuthi ngibe nayo iintro yayo so manje ngase ngikhona ukuyilandelisisa kahle